And uyabona manicabanga ukuthi ngikhuluma njalo bengingakakhulumi khathi ngisazoqala ke I have started ngizoqala qalani nikhuluma iqiniso ngalama ring eniwafakile ukuthi awani ya ngizwe ukuthi ngithini tshelana umphakathi iqiniso ngoba labantu banilandela ezemali zabo sicile phansi kubhlungu ukuthi labantu abanilandelayo bekholelwa ukuthi ngempela noNkulunkulu aninaye noNkulunkulu nina aninayo uNkulunkulu yangizwa aninaye uNkulunkulu fanele nibitshele manje izwi iqiniso ukuthi aninaye noNkulunkulu nina aninayo uNkulunkulu fanele nibatshela abantu labantu abanilandelayo bafelwa yimishado yabo abakhulumi fanele nikhuluma iqiniso ngalama ring eniwafakile imishado yalamadoda wonke yabhidlika kubhidlika ezemnotho amadoda ayeka imisebenzi resign athatha imali ayilethe kini iyona le ring kuthiwe lo baba ubabethu ngendlela amthanda ngayo umfundisi uvele wanikela ngayo yonke imali yakhe wasacrifice wathena usefuna ukuphilela inkosi akusiyena ile ring emkhanda isiphukuphuku fanele nikhuluma iqiniso manje niconfesse ngalama ring amakhulu eniwafakile sukumani nihambe niyotshela umhlaba nivalela amasonteni ngoba ayikho lenteni lama ring idala nilawula ngalizwe lama ring lawo wafice efake ngisho president fanele nikhulume naye eBenini nina funa nikhulume iqiniso kuthiwa hayi musukukhuluma leyo lalela uyabona njengoba ngikhuluma kanje ngisho imimoya yabi yangicinga njengamanje njengoba ngikhuluma kanje abantu asebeqala ukuthinta lamafayila kanje yibona kabafuna kabahambe emhlabeni ngoba fanele kucisha ufakazi ngendlela ezinqaba uyabona mina ngile nsizwa lephethe ufakazi obunzima ukuba iSouth Africa ibinalo iqiniso ngabe ngiphuma kwipublic nginitshele yonke into mina manje kwanani nina ama South Africans analo iqiniso nina niyahluleka uviyela umuntu olwela nina niyahluleka nina nihluleka ukulalela ayikho into neqiniso la emhlabeni ngiyakutshela mina wena hayi ukuthi usupporter othi ngivuke nina ningazi kahle nina wothi ngivuke ngifane nomqhele wami ngohlala lapha phansi ngohlala lapha phansi manje nginitshele konke manje futhi ngintshele konke manje nina niyoqosha emsebenzini ngenxa yami mina ngiyanitshela mina phela ngihlezi ngiphethe ifile engoninika lona liphelele ngivuke la ngihlale phansi ngintshele konke ngoba ngiyanibona kade ningigubha nithi sitshele Putin sitshele anginitshele ngivuka ngingakaphuzi ngiyaze nithi usedakiwe ya mina ngiyaphuza vele we ngiyeke phuza angitshela ngotshwala abukaze bangihlukumeza lamasonto lawa mina ireality ngiyibone yonke ufuna ngintshele nje bantu benkosi iqiniso ya ngifuna ukutshela nje lonke futhi iqiniso mina ireality ngiyibone yonke fanele ngintshele iqiniso ya ireality ngiyibone yonke fanele ngintshele iqiniso yabo ya funa ngintshele iqiniso ngoba egcineni angifuni manifika phambili ngithi nawe Putin sikuthembe kangaka funa nje ukungaqoki ngifuna nje ukuhlalela ngomqhele wami ngibe umuntu nje wesintu angeke ngize ngiyifake i-t-shirt ngifuna ukuhlala kanje ngisempini namhlanje funa ukukhombisa ukuthi ngisempini namhlanje ake sikhulumeni kahle abafundisi abakhuluma iqiniso ngalama ring abawafaka ezandleni mangabe umfundisi wangakini niwumphakathi nimazi ukuthi uyifayile le ring shonani khona lalela ukuchitheka kwezisu lezi ezichitheka emphakathini balazi iqiniso ukuthi lama ring abawaqokile asikhulumeni iqiniso ngalama ring because lama ring abova angicika ngoba newa protector lama ring lawo abanye benu seniphila nemkhovi yabo abafundisi mangabe kuthintwa yena niludede nifisa ngisho ukubulala umuntu kanti ni controller yiwo lama ring ni controller yiwo lama ring lalela mina ngahamba nabafundisi benu ngihamba yonke lento le mina ngahamba nalabantu ebahloniphayo laba ngihamba yonke lento le lama initiation ngoyazi up to Z yangizwe ukuthi ngithini mina into engayikhetha ngathi ngingamane ngihlupheke kungamane ngihlupheke ngeke ngikwazi kuba umfazi wenye indoda mina ngingamane ngihlupheke imshado yenu nonke ninenikhonzayo nani nonke nikholelwa kulabantu yabhidlika emakhaya uxabana nomyeni wakho kungenzakele lutho wesiphathi uphupha ulala nomuntu ucabanga ukuthi into yokudlala leyo usukulala naye ngempela and lento le iritual yabo labantu
ngutshela i-ritual yabo labantu ngutshela bonke abantu abasindisiwe kukancane u-90% wabo noma u-95% wabo unama-spiritual husband, spiritual wife, izinto ey'fika ziheve nabi-sex ebusuku belele. And le mimoya eheva nabi-sex iyona mkhovu abafundisi ababuya nayo ebhenini. Funa u-understand ukuthi uma ulala nomuntu ephushweni lakho iyona mimoya esuka izondla ngesibeletho somuntu wesifazane, izondla ngesibeletho sani, izondla ngesidoda somuntu wesilisa, ngoba every time mawuqeda kwenzakalelwa ilento ama-finances akho they will never be stable. Uyazi ukuthi uphelelwe imali uphunyelwe urafu mawuke walalwa ile yamoya ngutshele. Ake ngikhulume nje ngalento ngoba ijulile lento engingakhuluma ngayo. Ngithi mangithi ngiyanyakazisa ngifonelwe ngisatshiswe thiwa wena usofa wena. Lalela ngisho amakhosi ayifakile le ring, ingozi leya ring leya iyona ring leya eyanilahlela ubuntu benu ningabantu, iyanichithela amandla leya ring leya. Yahamba lento ekuthiwa amandla omuntu makukhulunywa ngaleya ring, and leya ring ngendlela iyibhedi ngakhona iyakwazi ukuphendula izwe ukuthi linyanye lo muntu okhuluma iqiniso kubantu, abantu bemnyanye ukuthi lo muntu ukhuluma njalo, lo muntu unjani, kanti ile ring le. Ile ring khulumani iqiniso ngale ring, vele le ring le mangeke ngahlanza ngayiqiniso le ring ngingaboshwa even namanje. Namhlanje ngingalandwa amaphoyisa athiwa siyakubopha ukhulume ngering wathi njani. Le ring ngendlela ipowerful ngakhona ikwazi ukucontrol isystem yonke yezwe. Let me just confess this. Le ring ngendlela i-dangerous ngakhona ikwazi ukucontrola yonke isystem yezwe, i-economy yezwe iyacontroleka ngale ring. Le ring iyona yokubamba ixuku ukuthi ikholelwe kuwena. Le ring iyona lekwazi ukuthi ikumoshele yonke into emayelana nabantu abaphambi kwakho. Mina othi ngikutshele angibuye nje ngitshele nje nali iqiniso. Ungathuswa yilabo ababhala i-comment thiwa lo mfana uyanyanyisa, lo mfana unjani. No, labo sebeyimkhovu yangaphakathi eringini, ungaphiki nabo. Thina siyona imkhovu, iqiniso siliphatha ngesandla nje. Funa mina ngesaba khona umveli qala. Hayi mina khohlwa mfana kithi. Lalela ngangikuyi-process, uyangezwa ukuthi ngithini kuwe, ngangikuyi-process ngaze abafundisi mina. Kuney'ngane zabantu njengamanje ebezingama-virgins ngene emasontweni, uma ngingathi ayi-break out njengamanje into ezingayikhala habiye, ngiyakutshela mina nazi khona iy'ngane ezangena emasontweni ziyintombi nto, uma ngathi a-break out manje into ezingayikhala habiye. Oh, into ezingayikhala habiye. Kubuhlungu ngoba osisi benu laba engikhuluma ngabo, kubuhlungu ngoba abafazi abadliwayo abenu ngutshele. Le ring ithi abantu abafornicate, abalale nabafazi babantu, abantu ababreak ama-virgin, abantu ababulala abantu emakhoneni akwenziweni. Oh, ngiyoke ngikutshele ngoba njengoba ulibele ubhizi uthi uyoyiphakamisa financial, ngisawubona ubani ngizothola isibusiso esiwukuthi no akho sibusiso ozosithola. Work hard for leso sibusiso. Asikho isibusiso siyoqhamuka kula madoda. Wonke la madoda eniwalandelayo awanasibusiso ngikutshela, awanaso. Uneyodwa phakathi kwawo, ayikho neyodwa kula madoda eniwalandelayo anesibusiso, ayikho. Ngithi ngiyakutshelwa yimina, ayikho neyodwa. U-NJ elele phansi emathuneni uyakukhumbula ufebe bakhe. Akekho umuntu la emhlabeni ongama nami ngikutshela, akekho. Njengoba ngikutshela ngithi mina ngiphile nabo bonke labantu, angitshela manga mina. Uma ngikutshela ngithi bengihamba nabo ngidlala ama-keyboard phansi kwabo ngenzani nani, ngazi yonke indlela abantu bebebhebha ama-worshippers ngakhona. Musani ukuzongitshela nina masimba labafundisi izathu futhi bavuma bathi abantu abagqoka amabhuluku esontweni ingoba babazi kahle kamhlophe ukuthi ekufakweni kwalamabhuluku bazobona ukuthi umuntu wesifazane ume kanjani, umuntu wesifazane abalilandeli laba abantu iBhayibheli. Ngutshela lona leli Bhayibheli abakhuluma ngabo lo bethi uNkulunkulu this, uNkulunkulu abalilandeli leli Bhayibheli bakutshela ngokuthi uNkulunkulu usenhlizweni mangabe sebefuna lokho abakufunayo bona. Ngithi ngiyatshela labana bayakwazi uku-oppose into abangahambi nayo, kodwa bayakwazi ukuthi bayikhave le hambisana nale culture abaphansi kwayo. iBhayibheli ikhululeka indlela abacashe ngayo, abalikholwa qobo futhi labafundisi beni mina uthi ngikutshela ababeliveli kwiBhayibheli qobo. Wena phela isidididi abakholelwa nje qobo kwiBhayibheli.
Mawufika uthi lana uNkulunkulu uthi umfazi akangashumayeli bazode uPaul la bekhuluma nabaseKorinte kodwa the very same chapter abaseKorinte mayithi ubusisiwe unjani njani bazowathatha lawo mavesi baphile ngawo thiwa yawa yazi yakhuluma kahle inkosi ikhuluma nathi ithi sibusisiwe ngutshela ngabafundisi mina ngithi ngiyatshela lalela la iBhayibheli likhuluma khona libakhuza ngofebe. They always ignore that part bethe siphile emhlabeni la khona sonke sizoni kunjani mangabe kunjani. Lalela mangabe likhuluma libakhuza ngofebe libakhuza ngamablue libakhuza ngabafazi abashumayelayo basukuma bonke bami bathi hayi lana uNkulunkulu bekhuluma nabaseKorinte wayekhuza obani abakuphi mangabe likhuluma lithi ubusisiwe Abraham nani angeke beze belikhuluma iqiniso bazothi aliselisho kithi ke manje izwa nje isibusise sabekwa komkhulu nobani. Nozenivume ngalamaphoyisa ngalabafundisi beni nozenivume labafundisi beni bayingozi ngutshela bayingozi abafundisi beni. Nina hayi ukuthi ninabafundisi nabantu abathwele abaqashile ngale iBhayibheli khiphe labantu abathwele amalunde nawo abafundisi abahamba ngeemoto baze ngicela ukubuza uma ngabe labafundisi laba bephila ubungcwele pho bahambelana namabodyguard bekumele uyibuze lapho ukuthi awana amabodyguard njengoba bethi uNkulunkulu uyaphila wena bafike bakutshele thiwa wena you are heavenly protected bona behamba namabodyguard because baphila impilo yo-money laundering baphila impilo yokudlwengula iy'ngane zabantu bangashawa noma inini baphila impilo yokudla abafazi babantu bangalinyazwa noma ngayinini. I'm telling you bonke labafundisi beni bagadwa ngoba babhebha nabafazi babantu and they don't know ukuthi undoda isiyazi noma yazi noma inamandla amaningi noma inawo amandla amaningi okulwa but imishado iphelile ilamasonto iphelile imishado. Nangenkosi uma isizulu ikhale 99 phambi kwenu ngikhuluma ngoba vele ikhale nayo 99 phambi kwenu yathi masangu iqiniso lithi lenta dishi inkosi beyingaqamba amanga inkosi ungazothatha inkosi engathi iqamba amanga abengaqamba amanga inkosi lento yalamasondo vele inzima. Ithi ngiyakutshela uma ngabe umuntu ekhipha iqiniso uyacingwa thiwa kahamba yobulawa. Mina let me tell you yabo njengoba sengiqalile ngakhuluma kanje iqiniso ngabafundisi namaringi uzobona imoto zami izoba mbobombobo kanjani zinhlamvu uzobona. Lalela angikaze ngidutshulwe yinyanga kodwa yabona ngoba sengithintele amasonto uzoyibona futhi njengoba ngithinte yakashembe uzobona imoto yami izoba mbobombobo kanjani inhlamvu ngisazohamba nje ngemoto ezimbobombobo nje inhlamvu ngiyakutshela inhlamvu nje sisazongena emotweni zami kube mbobombobo izathu kukanjalo ucisha evidence unzima umuntu oneqiniso iqiniso lithi nina niwona amakholwa lapho kaShembe abaningi benu nzinkabi lapho kaShembe fanele nikhuluma iqiniso lokuthi nisuke niyodiliza imithwalo yalabantu enibadubulayo nina nephila impilo okubulala abantu nihambe niyoqasha lapha kaShembe niphila impilo obugebengu nihambe niyoqasha lapho kaShembe lapha kaShembe khona izigebengu ezinzima enyakazisa iSouth Africa yonke zilapha kaShembe ngisho iANC njengoba inyakazisa iSouth Africa yonke iyahamba iyothola isibusiso khona kaShembe yini lengaka enihamba niyoyiqashisa lapha. You have to know ukuthi leqiniso kufanele silikhulume nina fanele singicele iqiniso singicele nichema udede nabantu abahambisana nani nichema udede nina nabantu abahambisana nani ngeke nicheme nabanye ngoba abanye abadlali nani kodwa nichema udede nento ehambisana nani ngoba iqiniso lithi anilifuni nini iqiniso anifuni iqiniso ikhansela elifuna ukubulala umphathi wangakubo ligijima liyocela isibusiso kaShembe umuntu ofuna ukwenza ubugebengu uyagijima ucela isibusiso saShembe yabo yonke lento niyagijima nihambe niyocela isibusiso laphana iANC njengoba ibusiswa kaShembe indaba pho izwi liphethe kabuhlungu kangaka ngiyabuza uzobona bemdefend angithi ring yasebenza uzobezwa bemdefend uzosho bheka phela bemdefend angithi ring yasebenza uzobona bemdefend angithi ring yasebenza abafundisi beni bakhokha ama medical aid yethu abazali beni befa
abafundisi bethatha umnikelo wenu bakhokhela abazali babo ama-medical aid, uzobezwa beba-defend uzoswa, ngoba even namanje abantu laba bagqitshwe yindlu kaShembe baphuthunyiswe esibhedlela ngoba akunazulu laphilisa umuntu la. Uzobezwa be-defend, hayi bayathanda ukudefend, uzozwa be-defend, uzobabona be-defend. Ngithi abafundisi benu bonke anithatha ama-ID number abo nibabheke kuma-system, nibabheke kuma-system asebhedlela nakuphi aba-admithwa bafele ebhedlela ngutshela, abaze bayofela ethempelini njengoDavide njengobani, bafele ebhedlela ngutshela, bafele ebhedlela, babanjwa yi-COVID bafele ebhedlela ngutshela. Abafundisi benu bafele ebhedlela, abafundisi benu sebengakwazi, sebethi hewu sekuthiwa yini, thiwa uzobezwa bebadefenda, thiwa musukudlala ngenceku uthinta inceku. Ungangitsheli mina ngomuntu obulawe yi-COVID, inceki yakho leyabulawa yi-COVID, ungangitsheli ngayo. Labafundisi benu abaningi ngisho ii-status zabo, they are HIV positive, many of them. Why? Because they've womanized until they made the wrong ones. Ngakutshela abafazi babafundisi abaningi abadivosile bayafisa ukuventa njengoba ngikhuluma kanje. Lalela, abafazi babafundisi njengoba bedivose nababafundisi bayafisa ukuventa njengoba ngikhuluma kanje. Bebeyifisa ke le moment, bebeyifisa le moment yokuventa, bayifisa. Uyabona cishe bakhona la kwi-comment section, bayifisa lento yokuventa, bayasho ukuthi nanga umuntu ngempela ungasabi, bayifisa lento yokuventa. Ngutshela ngingabala ngize ngifiyele nesilo besiventa nje la ensukwini, siventa ngomasango, bayafisa ukuventa. Ngithi ngiyatshela akekho umuntu ongafisa ukuventa, bayafisa ukuventa. Ngutshela bayafisa ukuventa. Ungalokothi ushada intombazane eyiworshipper nje lapha esontweni labantu abasindisiwe, hey babhejiwe laba bantu, hey laba bantu laba nabalaliwe, ibona abantu abagcwalisa amasonto laba, kusacrificewe ngebeletho zabo. That's why laba bantu beba nama miscarriage emshadweni yabo. Abaningi abantu abasontayo ave benama miscarriage emshadweni yabo, and lama miscarriage ondla lama ring abafundisi, but no one will talk about it. I'm the only one who can come to the public and confess this. I'm the only one. And njoba ngiyiconfessa le ibhlungu ngoba nina nizongiyaya ningiphendukele futhi nizobe ningazenzi. Nizobe nenziwa yiwona lama ring ukuthi ningiphendukele. Anginankinga mina. Kodwa ukhona loyo, mina sengikhalela ukuthi akusinde nje umphefumulo wodwa ukuthi inkosi yami ngamuzwa lo muntu. Mina sengikhalela nje ukusinda komphefumulo oyi-1. Kuyinamhlanje omama akho babe honest, omama akho babe ngothisha babe yini. Khonzeni kulamasonto umama akho uhlupheka azabe idust, awumazi nokuthi usebenzelani. Awumazi ukuthi usebenzelani. Ngalo mzuzu umfundisi ushaya ngeconvoy yakhe, akuconvoy kamfundisi. Uma wakho unguthisha ungudokotela uhluphe kwi-dust, uhlulwa kwakhe istairs, umfundisi unemployed but akuconvoy akuma-bodyguard. Fanele kuyibuze ukuthi ikahlahla umfundisi yini abhizi ngayo empilweni. Where did he get this money to do all these things? Mina ukuthi ubuhlungu bami buhlungu ngoba mina ngizwela umuntu omnyama ocindezelwe njengamanje, kodwa umuntu omnyama ubona umuntu okhuluma kakhulu lapha inyanya na yonke into nemibuso nemimoya ingene phakathi kwami yakhuluma kubani, kodwa abantu abalaleli. Ngiyakutshela nasi akekho umuntu onormal ongaphuma akhulume kangaka. Umuntu ongakhuluma kangaka umuntu ombathisiwe. Akekho umuntu onormal ongavuka akhulume kangaka. Umuntu ongakhuluma kangaka ombathisiwe ngutshela. Ngeke bayikhulume lento yamaring, ngeke bayikhulume. Kuyimanje wena self usonte 20 years wasonta 15 years, isonta likaze likwenzele lutho. noJesu okhuluma ngayo wazi wambona ngamehlo 15 years uhleli awukazi umbone ngamehlo. Ugogo wakho wakholwa wafasta wenza yonke into, kodwa wafa wabulawa yi-BP, wafa wabulawa yi-cancer, wafa wabulawa umyeni wakhe, wafa wabulawa amadola ebhlungu, wabulawa yi-high blood, kodwa ufunda the same Bible elithi God is the healer. Kodwa yabona mangabe sekufe owakini uqala uyiduduza, sithokoza noma kukubi kukuhle. Mina ngiwenzi lawo masimba, angithokozi kukubi mina, angithokozi nje kukubi, ufaki la kimi, angithokozi mina kukubi. Mina ngiyakutshela mina ngithi bonke labantu laba bayafa bebulawa yinkinga ekhona, kodwa bafuna ukukhuluma iqiniso. Ngeke balikhuluma iqiniso. Kuyimanje khona abantu abaresign emsebenzini, beresigniswa yibona abafundisi bebatshela ukuthi uNkulunkulu ukubizile kanti bafuna ukuthatha imali ye-pension fund yalo muntu. Ngikutshela laba bantu banomoya okuyizwa imali ukuthi kuphi.
because vele leya ring isebenza ngemani, ipower nefame. So bayakwazi ukuzwa ukuthi imali ingaphi. Ngiyakutshela iyabaholela iring. Bangeza kuma wakho kade udokotela osephumile emsebenzini bathi God says he wants to use you, but he sacrifice inceba yakho. Thatha yonke inceba yakho uyibeke lapha kwi-altar. Ayithathe inceba ayibeke kwi-altar. Uma wakho ahluphe ngathi akakaze asebenza, ahlupheke ngathi akakaze asebenza, yonke le mizi le engaka ekhonza kunina, ngicela ukubuza, why ifa yonke ihlupheka nina nihamba ngama-convoy ney'ngane zenu bafundisi? Khulumani iqiniso. Lalelani, baningi abantu abafuna ukuvenda kule nto engiyithintayo. Baningi abantu abafuna ukuventa kule nto engiyithintayo. Angeke ngiyakutshela mina, uma ngathiwa South Africa sicela ukuvula i-channel yenu ventani ungezwa. Mina ngamfundiswa ngithethe le moto, wathi uNkulunkulu ude uzongibusisa, kodwa isibusiso sami isivinjwa imoto. Ilama ring abanawo, utshela ilama ring abawafakile. Baningi abafuna lalela, baningi abafuna ukuvenda njengamanje, baningi kakhulu. Mangavula nje manje ngithi bafethu ngiyavula abantu abeze ngama fake account ngoba le topic ingozi. Ungabona umfazi kamfundisi ezovenda athi ngangishade nomfundisi ubani, umfundisi ubani walala nentombazane eyiworshipha kanjani, leyo ntombazane kuyinamhlanje iyona eseyuma mfundisi kwasha wacima wasala malahle. Baningi abafuna ukuvenda njengamanje, baningi abafuna ukuvenda njengamanje. Ngutshela ungaze uphamise nazi inyanga phepha abantu esigodlweni. I have uyabona mangithiwa why usho kanjena, lalela wena ngithi mina amantombazana afika kumina vente ukuthi uyambona ubani ungilalile, kuyimanje isibeletho sami siguquza into engingayazi.